Simengikubona kuba ngathi ngakubulala. Indlela ongizise ngayo. Ngizise ukubulala manje, sefuna ukubulala. Wayengibulala ngalesikhathi ngamrep. Motho molo ntho ko botsa yona go wena o no re ngwana o amomone kwai o re stock sweet. Shithi wena bo khipha ukwai wakho umuntu omdala ukwai wabantu abadala ufaka emlomini omncane kanjani. Ukenya kwai ya hawo mulomo. Ukwamaka mana ukwamaka. Ubaba lo bekaphika and so ecourt bavele bangitshela ukuthi ngoba aphika icase shoot akayenzanga esikoleni kodwa ngaya ngoba bengasakwazi nokubhala bengifail esikoleni. Utsho khona ukuphika kwami ukuthi into engazange yenzakala. You can see uhethile wabona mahlwayo awuqhule buhlungu. Akazi umrephu umntwana uqamba amanga. Yeah. Akazi umqambela amanga azomrephu umntwana. Wangrepha ukujwayele. Nani yabona nje ngibheka umntwana ayiphi indaba yakhe. Ujwayele vele. Uyayibona indaba yakhe. Uyayibona. Like ngisikwatelanga bekuba ngathi ngazibulala. So yini into beyuks. Chiku watshela usisi wami ukuthi uzombulala ngithi angiwasho kanjalo wena. Yena wayengilandelela efuna ini. Angithi washo kanjalo. That time umfeta ka 30 years. That time by the time mina 15.